Wengenza ukuthi-ke nibingelele namukele kuzonke iy'ndawo la kuzovunywa khona le video. Igama lami ngumsize aka Inkosi Wakhe. Noma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi uqinisekisa ukusubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiy'phosta kuyona-ke le channel. Lo wesifazane ombona la kule video uvela iy'ndaba zokuthi useziqedile-ke izihlobo zakhe ezithathele umshwayilense bese-ke ezibulala. Kuthiwa-ke nendoda yakhe nezingane zakhe-ke wazibulala. Uboshwe-ke esentshironeni engazelele. Uvelile-ke namhlanje enkantolo njengoba-ke uzibonela-ke kule video. Kuthiwa-ke isihlobo sakhe asithathele umshwayilense singazi sashona-ke kwabhala unnatural death. Uthe-ke esephenywa sahambiwa kwisidumbu abahlola isidumbu baconfirm ukuthi noma-ke wabulawa. Ubeyiphoyisa umyeni walowo mama ambulala, kanti-ke nendodana yakhe ayibulala yayikade-ke ise-university. Amadodakazi akhe awu-2 nomzala wakhe wababulalela-ke umshwayilense. Amaphoyisa athi-ke azomba zonke-ke izidumbu zabantu abasola ukuthi lo mama wababulala, ngaphandle kwalaba abawu-5-ke kusangenzeka ukuthi-ke kunabanye ababulala. Kusabhekwa bonke-ke ayebakhavile, wayengeke aqale ngezingane zakhe engakakwenzi-ke kwabanye. Wengane zakwethu, ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba olushaqisa kangaka ngalo mama-ke wey'ngane zakwethu. Hlangana lapha kwi-comment section. Mina-ke sengiphuma kanje. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzothola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel.